Sinibona, igama lami nguSiphelele Ndlovu. Le video engizoyenza manje eyesithathu, part 3. Uma ngabe ulokhunja ufika ejele, uma ufika ejele kumele wamukele ukuthi le mpilo yakho oyaziyo ngaphandle ayisekho. Wamukele ukuthi abangani bakho laba okade ujabaza nabo nidudana nabo ngaphandle bazoqhubeka nempilo yabo. Ngalesi sikhathi wena uhleli la ngaphakathi ejele ushaya isigwebo, ubhekane ney'ndonga la uxhaphazwa abafana, uyayibona leyo nto leyo. U-understand-e ukuthi njengamanje wena njengoba ungena la, ukuy'phatha kwakho namalungelo akho uwashiya lapha egeythini. La uma ungena ngaphakathi uzophila ngomthetho wajele nesiboshwa. Uma ukhuluma nesiboshwa futhi esikhulume sishaya inombolo noma ujele, uyafola engazuthi ukhuluma nenkosi, uyayibona leyo nto leyo. Otherwise uma ungakwenzi lokho ungazithola ususenkingeni, yabo. Enye inkinga enkulu futhi ngaphakathi ejele, ama-drugs. Ama-drugs ngaphakathi ejele. Ejele mfethu may think ama-drugs awekho kanti ama-drugs akhona. Ayangena ngey'ndlela zakhona. Kuqala babewafaka ama-drugs uthole ukuthi bazowafaka kwizitsha zamayogathi, yabo, bavule iyogathi bayikhande kahle ama-drugs mhlampe iloyo wunga noma ileyo nsangu leyo, bayikhande kahle bayifake nangoplastiki bese beyidipha kwiyogathi, bayivalele kwiyogathi. Obaba benganaki beyidlulise namahewu, kusebenzise nesinkwa lesi esingaslayisiwe ukuthi kufakwe izinto, yabo leyo nto leyo, cause obaba benganaki. Kwahamba-ke obaba bayibamba-ke leyo nto leyo, uyayibona leyo nto leyo. Kwagcina uthole ukuthi mhlampe ama-drugs esengena uthole ukuthi mhlampe uma kufika i-truck ekhishini ifika ne-cardboard ekwaziwayo ukuthi linalezi zinto lezi, ziyaziwa ziyakuba. Uthole ukuthi ojele bayazi nalezi y'boshwa ey'sekhishini ziyazi cause khona umuntu obakhokhelayo ukuthi kwenzeke leyo nto leyo. So uma ufika ngaphakathi ejele ama-drugs kubo kwawo, i-most yabantu abasejele ama-drugs bawasebenzisa as i-escape, yabo. Bakhona ongidi, bakhona owunga, iwunga ixhaphakile-ke, ontashi, uyayibona leyo nto leyo. Khona abantu abashaya o-life laphaya, khona abantu abashaya o-15 years, yabo, bafuna ukungasizwa isigwebo. Khona abantu laphayana abangakwazi ukulala kahle, abaphupha kabi ngenxa yezinto abazenza ngaphandle. So i-most yabo basebenzisa ama-drugs ukuthi bakwazi uku-escape i-reality yabo bengayinaki nale minyaka le abayishayayo, bahlezi belokhunja be-high, uyabo leyo nto leyo. Uze uthole ukuthi at some point khona abantu othola ukuthi bangamaphara. Uthole ukuthi la maphara lawa la ngaphandle mefika iyashuba kumele athwale iy'nsimbi, kumele aqoqe amabhodlela, ushawa nawumphakathi, uyayibona leyo nto leyo. Kanti mengaphakathi ejele usebenzisa isitsotsi sakhe. Uthole ukuthi iphara selila ngaphakathi alisafuni ukuphuma ejele. Uthole ukuthi umuntu sekushaya uhafu wakhe wokuthi manje ahambe ayobona i-parole board. So bese kufika isikhathi sokushayisa ukuthi abone i-parole board avane enze icala noma agwaze isiboshwa la. Ufuna ukuthi bese ehamba uya lapha ku-parole board fithi i-parole board, hhayi wena wenze icala elithile ngeke sikwazi ukukudedela, akakulungeli ukuthi uphume, aphindele emuva ukuze ezokwazi ukuthi ayobhema kahle. Amanye amaphara ayangena aphinde aphume futhi ejele, uyabo. Uthole ukuthi umuntu uzongena ejele ashaye isigwebo sakhe asiqede aphume ngaphandle. Mefika ngaphandle abone ukuthi kuyanqamuka la kuyashizila, ngcono avesane ay'phindelele ejele lapha ejele afike ay'bhemele iwunga yakhe kahle. Ngoba kahle kahle iphara bese liyiphara lisuke lingasenandaba nalutho, uyabo leyo nto. Le nto esenendaba nayo ukuthi liy'tholele ugufti walo, liy'bhemele iwunga yalo, uyayibona leyo nto leyo. Alinandaba ney'nto ey'ningi, even if nininzi kumele ningene ejele, liyazi ejele liy'hlalela kahle, liy'shayela inombolo, uyayibona leyo nto leyo. Ziningi-ke iy'nhlobo zama-drugs ey'khona ngaphakathi. Yabona nje sekhona indlu esasihlala kuyona, sasinebhadi leyana ehlala kuyona cause sasiseshwa njalo lendlu, cause sasihlala nomuntu okwakuwuyena owayelwa nokuthi kwi-section kube uyena odayisa ama-drugs, uyayibona leyo nto leyo. Lo muntu njengoba elwela le-section ukuthi uyena edayisa ama-drugs, lo muntu unemali uma edayisa ama-drugs. Ukwazi ukuthenga amaphoyisa, ukwazi ukuthenga ney'boshwa ezinye ukuthi zimtshele ukuthi kwenzakalani. Yabo nje mekweza ukuthi khona omunye umuntu osedayisa la ngaphakathi, uya kula maphoyisa akhe lawa awakhokhelayo la ngaphakathi lawa athanda imali, yabo. Bese etshelwe yilezi ezinye iy'boshwa ukuthi la esekishinini khona insango engenile noma khona iwunga engenile. Atshele lelo phoyisa, amaphoyisa asezolanda amanye bese kuyahamba kuyoseshwa. Uma kufika kuseshwa ifike kubanjwe iwunga leyo nto leyo, uthole ukuthi uzobanjwa lo muntu ahambe aya-isolation. Ngaleyo ndlela useyidilithile kanjalo ilokhunja i-competition, uyayibona leyo nto leyo. Bedilisa i-competition ufuna ukudayisa yena yedwa. Labo lo muntu njalo uma kuseshwa la ngaphakathi
ngeke uyithole iwonga kuyena, akayiphathi iwonga, angeke uyithole futhi into ekuthiwa i-drug nje, insango, ingidi, wonke lama-drugs awadayisayo, ngeke uwathole kuyena. Unabantu bakhe abaphahla kuyena, even ngisho nanefoni yakhe, ifoni yakhe ayisebenzisayo, leya foni yakhe wayeyisebenzisa ngoba efuna ukuyisebenzisa ngaleso sikhathi, afone emva kwalokho ifoni ayinikeze noma ungenafoni cause indlela aye-careful ngayo wayehlanganisa imali ukuthi abe nemali ayiphumele aphume ngaphandle. So wayebona ukuthi uma ebanjwa namafoni la ngaphakathi engagcina esey'thole ethi uyahamba uya kwi-parole board mhlampe afike abe nenkinga angakwazi ukuphuma yabo. So wayewumuntu ohlezi ecwephelele, amaphoyisa lawa angamfuni engena ndlala endlini ezosesha engatholi lutho, yayibona leyo nto leyo. Lapho lo mfethu lo njengoba edayisa lezi zinto usenamajanki la endlini asewakhandile amaningi. Tholukuthi wena uyayifikela la ejele, njengoba uyifikela la ejele afike hlampe akutshele ukuthi eyi mfethu njengoba ushaya iminyaka emingaka nje kusazoba nenkinga yabo, nayi ishandisi hlampe akuyofarisha iwunga, athi ayazini manami shaya la uyishayele isigwebo ukhohlwe iy'nto ey'ningi yabo. Tholukuthi nawe useqala wakufunda ukuthi wena uwumuntu okanjani, mhlampe kini uyabona ukuthi nime kahle ungakwazi ukuthi ufune iy'mali kubantu abangaphandle yabo. Alokhu ekubhemisa kanjalo, alokhu ekubhemisa nawe uthi ushaya isigwebo unganakile ngoba uyababona nabanye bayabhema la nawe uyabhema. And futhi iphara langaphakathi ejele alibonakali ngoba liyageza, uyayibona leyo nto leyo, alikutholi ilanga futhi lo muntu lo yabo uhlezi egezile akalitholi ilanga, udla nokudla oku-healthy futhi okune-steam. So mengabe ufika wena evizitheni awumboni lo muntu lo ukuthi uyiphara, ubona engazuthi nje hhayi umuntu o-right oshintshile, uyayibona leyo nto leyo. Kushuthi lo mfethu lo kulo kuphenya kwakhe lamaphoyisa angamfuni elokhu esesha la, elokhu esesha engatholi lutho. Kuthi ngenye i-date nje akafika amaphoyisa asivusa ngo-12 ngey'ntatha, masivusa ngo-12 siya-strip search-a kwathiwa asikhumule sonke. Siyakhumula lapha ngo-12 siphumela ngaphandle, fike iy'ngubo zethu ziyadabulwa laphayana kuvulwa iy'pontshi, kwenziwa yonke le jezi yakhona izinto ziyaketula. Lapho siyoseshwa kwaze kuyoshaya u-5, 5:04 lapho sesiyoseshwa. Sesiqeda ukuseshwa asekho nethuba lokuthi sihambe thina siyolokhunja siyolala. Emva kwalokho cabanga lapho utholukuthi amakhaza lapho oJulayi kanje, kuyabanda, sikhishelwa ngaphandle sinqunu sihleli la ngaphandle bayasesha la bantu laba. Emva kwaloko siyabuya, masibuya siyophaka lapho isikhathi sokulala asisasitholanga ngenxa yakhe lo mjida lo. Lo mjida lo ukhanda amajanki la, ukudla kwasejele akakudli yabo. Uyishayela nje o-Rich, ayishayela o-Debonairs, ayishayela ama-Plata, uyayibona leyo nto leyo. Lezi zinto lezi uy'ngena ngani? Uy'ngena ngabo labo jele laba abakhokhelayo, okuyibona abamulandela izinto bamufakele zona ngaphakathi, uyayibona leyo nto leyo. Elokhunja ejele mengabe uthenga ama-drugs, lo mfethu indlela ayebadayisela ngayo ama-drugs angaphakathi kwakusebenza ngokuthi uthole ukuthi wena unomuntu ongaphandle okufakela imali, umtshele ahambe okufakela imali ka-Shoprite. Yena bese ethumela umuntu wakhe omsebenzelayo la ngaphandle ukuthi akayomlandela le mali ka-Shoprite, bese eyikhiphile bayibone ukuthi ikhona bakunikeze ama-drugs, uyayibona leyo nto leyo. Noma uthole ukuthi kuzokwenziwani, kuzosebenziswa i-airtime, in-exchange ye-airtime bakunikeze ama-drugs, uyabona. Kwesinye isikhathi kuxhume nama-transfer bese eyibona i-transfer ukuthi isingenile efonini, uyayibona leyo nto leyo, bese iyakunikeza lawo ma-drugs. Lezo y'mali zonke ngoba zisuke ngaphandle zi-attend-wa umuntu ongaphandle, utholukuthi umuntu unentombi yakhe noma ubaba uyabona, noma umuntu omthembayo uyena omlandela le mali cause u-hard cash sometimes khona la ejele ubuye unciphe cause ngoba njengoba ulokhu kuyathengwa ama-drugs kumele ubuye no-hard cash ubuye uphume ahambe ayobhenka yabo. Uthole ukuthi umuntu ufika la iy'ngane zakhe y'funda esiLungwini ngoba edayisa ama-drugs, wondla umfazi. Omunye ahlale la ngaphakathi ejele aze athenge iteksi ngemali yokuthi ushushumbisa ama-drugs la yabo. Wonke umuntu la kuyena uyay'ncengela, iy'boshwa ziyancetheza kuyena namaphoyisa lawa athanda izinto la. Even ihlalo la eshaya lama-joke akhe angahlekisi, kumele nihleke phela ngoba niyay'ncengela yabo. Waze ay'tshele ukuthi umuntu naye uyahlekisa kanti hhayi iyona impunyelo umphathi wemali, uyayibona leyo nto leyo. Yabo, beside-ke nje amalokhunja ama-drugs, ejele khona izinto esiy'khipha ngazo bhizi. Ejele khona into ekuthiwa iy'nhliziyo. Uma kukhulunywa ngey'nhliziyo kukhulunywa ngamantombazane, uyabona leyo nto leyo. Mhlampe yabona abekho abantu abagudi ngama-long distance relationship njengey'boshwa. Yabo iy'boshwa olokhunja le zinto zo-rush hour zako-M_T_N, o-100%, ile nto yokuthenga ama-minutes amaningi. Leyo nto ibuzwa kuzona-ke iy'boshwa, uyayibona leyo nto leyo. Isiboshwa uma sithandana nomuntu ngaphandle siyamnaka
uthole ukuthi siyamfonela ekuseni sithi good morning, simfonele emini, uyayibona leyo nto leyo, simshaye simbuze ukuthi usuku lakho luhamba kanjani. Siphinde simfonele futhi nantambama sesixoxa naye simushele o-good night, uyabo? Benza i-hairstyle entsha siyamnaka. Lo muntu akanalutho ayenzayo, uyabo leyo nto leyo? I-focus yakhe nje ikule nto ayenzayo ukuthi elokhu ey'khulumela namathekeli kanje. Kunesikhathi sonke, lapho abantu abangaphandle bona babhizi, yabo? Akanaso isikhathi sokunaka ithekeni yakhe, ngisho isiyenze izinto ezintsha akayinayo. Yabo le more umuntu wesifazane umnikeza i-attention, the more eba-attracted kuwena. Futhi enye into ngisho kungathiwa isiboshwa siyashera, isiboshwa asinankinga ukushera umuntu unyaka wonke noma u-2 years. Lo muntu uhleli ejele akanayo into ayenzayo. Naloko uma ngabe eshela lo muntu iyona ndlela ay'khipha ngayo bhizi, uyayibona leyo nto leyo? So ngisho engamshela u-2 years, uyishela intombazane izivuma, uyayibona leyo nto leyo? Uthole ukuthi abanye banama-akhawunti lawa ko-Facebook, la ko-Facebook. Uthole ukuthi umuntu une-akhawunti ayisebenzisa la ngaphandle esasejele, yabo? Esangaphandle. Ethi befika ejele afike a-collect-e iy'thombe zakhe, ey'collectha-aphi iy'thombe zakhe from la bantu laba hlampe ayeshutha nabo bephosta iy'thombe eziko-Instagram nani nani ay'beke. Emva kwalokho ukuze engabonakali ukuthi usejele, uzolokhu ey'phosta lezi y'thombe ey'phosta nga-one, yabo? Ukuze kungahlali kuthulekile. Uthole ukuthi uselokhu eshera izinto, yabo? Ebhala nama-caption, uyabo leyo nto leyo? Ukuze umuntu ongalena uma ngabe emshela engaboni ukuthi lo muntu omu-inbox-ayo umuntu osejele. Nakhona futhi la ngaphakathi ejele uyakwazi ukuthi uyolanda iy'ngubo zakho lezi owafika nazo cause khona ama-bag yabo akhona lapha ekufakwa kuzona iy'ngubo and lezi y'ngubo zibhaliwe naney'namba, yabo? Uyakwazi ukuyolanda iy'ngubo zakho lapho uy'thathele iy'ngubo zakho uma ufuna ukushutha iy'thombe ezinhle, plus uma usejele uyasuleka-ke, usulekile ngazuthi uwumuntu o-right. Thatha iy'ngubo zakho lezi ezintsha, lezi ngubo zakho lezi owafika ngazo ejele uy'gqoke, ume hlampe la ngeke kubonakale khona ukuthi ijele, ushuthe uy'phostele, yabo? Ithagethi-ke kakhulu, ithagethi yala bantu basejele bethagetha iy'nhliziyo, bathagetha la mantombazane ane-low self esteem. Khona amantombazane othi uma uwabuka nje uwabone ukuthi yabo nje lo ushayela i-low self esteem, udinga indoda ezomnaka, uyabo? Uyambona noma ephosta la uthi men are trash, what a wish kanjani. Uyambona nje ukuthi lo udinga indoda ezomphatha kahle, umhlaba usumgilile, uyabo leyo nto leyo? Iy'boshwa yi-attack-a lapho uthole ukuthi zizoba-inbox-a-ke. Nalabo omama abadala, yabo labo omama abadala bayayikhipha-ke imali, yabo? Labo omama abadala bangama-target. Khona labo mama uthi uyababona lapha ko-Facebook, uthi uyambona umama uphostile laphayana, uphethe iglasi laphayana yabhiya yatshwala, yabo? Uyaphuza, shuthe ney'thombe eveze nolimi ngaphandle, uyayibona leyo nto leyo? Uyabona ukuthi oh yilabo mama abathanda izinto labo, yabo? Umngene umnikeze i-attention, umdidise, adidiseke kulokhu nje umuntu wesifazane, yabo? Ngoba nakhona la, yabo? Abantu bangaphakathi ejele abakwazi ukuthi babe physically, yabona? Abantu abangaphandle cause bakude le, uyayibona leyo nto leyo? Njengoba bekude kanje abantu basejele ngaphakathi bashaya lento ekuthiwa i-cellphone sex, yabo? I-cellphone sex la wenza ucansi nomuntu nikhulume efonini, yabo? Somehow abantu besifazane bayayithanda le nto, bayayi-enjoy-a cause bayavuma ukuyenza, uyenze iphindeleleke, uyayibona leyo nto leyo? Lapho usuke ukhuluma nomuntu efoni, ukhuluma izinto ey'dethi, umtshele ukuthi akenze kanje, akayidlalise kanje impahla yakhe, enze lokhu, uyabo leyo nto leyo? Nawe u-pretend-e engazuthi ukuwena, kahle kahle more than anything nisuke niy'sebenzisela i-imagination nje kube ngathi khona into eyenzakalayo, naye elokhu ey'nwaya nawe, yabo? Somehow abantu besifazane bayayijabula leyo nto cause bengabe ey'nwaye ney'dlalisa, yabo leyo nto? It's like i-masturbation kodwa umehluko ukuthi le masturbation uyenza nomuntu ongalena kwefoni, bayenza bowu-two, akayenzi yedwa, yabo leyo nto leyo? So abantu besifazane baya-enjoy-a cause umuntu wesifazane uma ey'thinta yena uyazi ukuthi kumele ay'thinte yini. Somehow uyayi-satisfy-a yena ndlela thize, uyayibona leyo nto leyo? Cause bayayithanda iyenzeke, kufike to a point ukuthi hhayi bo nangu umuntu la usefika ejele usezokubheka. Efika ejele, ufika ejele uphathele iy'nto ezimnandi, uyayibona leyo nto leyo? Uma ushoda ngemali khona izinto ofuna ukuy'thenga, uyayibona leyo nto leyo? Akufakele leyo mali, yabo? Akuphilise kamnandi nje ukwenza ube right, aze akulinde umuntu ukuthi hhayi uma uphuma nje mfethu, uyayibona leyo nto leyo? Uma uphuma nje mina nawe mfethu sofike siqhubeke sibambe impilo, yabo? Nakhona mina lento ey'nhliziyo ngangayinakile mina ejele, yabo? Nga-introduce-wa omunye umngani wami naye wayey'shayela inhliziyo, kuyindlela ay'khipha ngayo bhizi uku-avoid i-stress, iyona ndlela aheva ngayo ifane nawe, yabo? Noma nje uthi umu-introduce uyangitshengisa ukuthi mina ngizenzela le nto, ngiy'dilela ney'nhliziyo,
Uyayibona leyo nto leyo, zibuye zimsendele ama-nudes, zibuye zimsendele nama-video zenza lezi zinto lezi eziyimikhuba, yabo leyo nto leyo. Abuye atshengise nezinye iy'boshwa yabo, ziyithathe-ke ney'boshwa ziyolokhunja ziyokwenza u-myself ngayo yonke le nto yabo. So mina uku-introduce-a kule nto le ngaleso sikhathi ngisanda kungena ejele, ngiyiphukela inhliziyo yabo. Njengoba ngiyiphukela inhliziyo khona umuntu wami bekade ngibambana naye la ngaphandle. So lo muntu wami elokhu ezofika ezongibheka ejele, uma efika ezongibheka ejele, ngiyamtshela mina ukuthi yazini mfethu, yazini asivasane siyiyeke le nto singalokho siyiqhubeka ulokhu ufike uzongibheka lapha. Hambe ngaphandle uqhubeke nempilo yakho uzenze izinto ofuna ukuzenza, yabo leyo nto leyo. Nawe uwumuntu ekugcineni, nami futhi angikushiyanga nedikhi ukuthi uma ngabe mhlampe usufuna ukwenza ukuthi ukwazi ukuy'thola, yabo leyo nto leyo. Hhayi sifane, lo muntu wakhona elokhu egoloza ethi, hhayi mina ngiyakuthanda Siphengi, ngoba abantu besifazane alokuthi, hhayi mina ngiyakuthanda Siphengi, ngeke ngi-move on nje, ngizokulinda nje, ngeke ngikwenzele lutho kanjani kanjani, yabo. So lo muntu ngilokhu ngimtshela le nto le azama ukungikhonvinsa le nto ngize ngigcine sengikholwe nami, ngitshela ukuthi hawu umuntu wami engivabha naye, ngisebenzisa ifoni nje ngiyifonelela yena. Up until ifike to a point la esekithi ngiyayingenela ku-Facebook ngithi ngiyambona nangu u-Facebook usephostile nomjito omusha. Labo mina akaze angitshele leyo nto leyo, wagoloza uma ngithi aka-move on, ngithi akayeke nokuzongibheka. Ngithi yabona sekuphoste ko-Facebook nomjito omusha, wayibona leyo nto leyo. Inhliziyo yami yayiphukile ngaleyo, umoya wami uphansi and kunzima-ke usejele. Lapho ayikho into ongayenza, wayibona leyo nto leyo, umuntu wakho uyahamba, yini ozoyenza? Uvaleleke kulezi y'ndonga lezi, uyayibona leyo nto leyo. Ngaleyo ndlela I felt betrayed, uyabo. Wahamba njengoba ngihleli la ngilokhu ngibabuka la bantu laba ngithi ngiyababona, hawu sebemithisene, hawu sebezala ingane, yabo. Akangibhlokhi lo muntu, akasho lutho, ngiyayibuka yonke leyo nto leyo, yabo. That's when-ke ngangena kulezi zinto nami sengifuna ukuze kuyihevele ifani, yabo, umuntu angene kulezi zinto zey'nhliziyo, uyayibona leyo nto leyo. Nakhona laphaya cause thina yabo njengoba sasise-juvenile, uma use-juvenile i-female opposite ilapha ngaphesheya, uyayibona leyo nto leyo, kodwa uyakwazi ukubona, yabo. Njengoba i-female i-opposite kuyenzeka sometimes uma kunamakhwaya, yabo, uthole ukuthi kunamakhwaya, kunezinto ezenziwayo, uthole ukuthi izofika ne-female izo-perform-a, yabo, usizosenda i-note, uyabona, noma ushaye ama-sign athize, uyayibona leyo nto leyo. Emva kwalokho iwindi lalapha i-isolation la sikhona libhekene lapha e-female, noma amawindi kungazuthi lezi y'shangisi engathi yabo i-braai stand, ngazuthi i-braai stand lezi y'khala lezi engathi zamadayimani khona zona. So uyakwazi uku-communicate-a somehow, umuntu wayekwazi ukukhuluma nomuntu engaphesheya ebhala kanje kuthiwa S_P_H, hlampe ubhale igama lakho ukuthi ubani, yabo. Kukhulunywa nje ngala-ma-sign language ubhala kanje, laba abangale bayabona, nalaba base-female uma be-respond, bambize umuntu wakhe a-respond-e kanje. Uthole ukuthi nakhona la, yabo, i-female ngoba i-opposite isondelene nekhishi, ikhishi bahlukanisa umgaqo, kodwa manje ukulahla basebenzisa umgqomo owodwa, yabo. Njengoba besebenzisa umgqomo owodwa, laba basekhishini ibona abadiliva iy'ncwadi. Uthole ukuthi kuzosuka la base-female oklinasi, amantombazane abhale iy'ncwadi afaka noswidi, uyayibona leyo nto leyo, aphathise, vele umuntu useyamazi umuntu wakhe, unokukhuluma naye lapha ewindini, kushaywa lamasayini, kubhalwa kanje o-S_P, kubhalwa yonke le nto yakhona, yabo. So la bantu bajwayele ukukhuluma, sebebhalelwe iy'ncwadi, ngasikhathi laba abawoklinasi beyochitha lapha emgqomeni, bafike bachithe. Ngasikhathi nalaba abangale ekhishini bezolanda laphayana, bafike bachithe la bashiye lezi y'ncwadi lezi zabafana, bathathe lezi zamantombazane. Uthole ukuthi izofika laphayana intombazane yakho ikubhalelile, yashaya nokhisi, yakufakela hlampe ne-paint ngaphakathi, incwadi isifika ngokuka, yabo leyo nto leyo. Gcine senifakelana ney'namba, yabo leyo nto, uthole njengoba bengale female seniyafonelana, nibuye nivele nikhulume ngale sitayela sakhona, uyayibona leyo nto leyo. So izona zinto abantu ababey'khipha busy ngazo, yabo. Nakhona lapho elokhunja ejele ngake ngathola ilokhunja, shuthi nje ngaba uklinasi, yabo. Uma ngiba uklinasi ngaze ngathola isitifiketi sokuba clean, yabo. So amaphoyisa amaningi lapha uma uklinasi-ke usuke wenzela amaphoyisa itiye, ubafudumezela iy'khaftini, ubuye ukline la kwi-floor, yabo. Uwena ohambayo futhi la, yabo. Uma kukhona, yabo, ama-section ame njengesikole, ukubona isikole sime kanjani, i-block eyodwa, uthole ukuthi enye i-section le amasele lawa angaphakathi, uyabo. So uthole ukuthi selivaliwe ijele kodwa akakavalwa, hlampe kusawu-3 kusamele ku-clean-we. Uthole ukuthi
Imina umuntu nalaba abangaphakathi abayiboshwa abakwazi ukumthuma ukuthi ngicela ungithathele into ethize ungiyisele kule ndlu engaka yabo. So njengoba ngiwuKleenus la khona elinye iphoyisa esasanda ukufika khona, sekwakukhona amaphoyisa asanda ukufika laphayana futhi ayesayiy'tshudeni yabo because ayengay'tholi izinto zabo. Kukhona omunye owesifazane owayengikhonza ibhadi, engikhonza ibhadi njalo mengabe efuna ukwenzela itiyatha akwenzele umina, meshaya i-lunch ashaye i-lunch yakhe ayishiye futhi enye ngaphakathi la yabo, bese enginikeza isitsha ethi angiyosiwasha. Vele mina ngijwayele ukudla kwala ejele, ngidla iklabishi nophuthu zonke iy'nsuku. Into eshintshayo nje njalo inyama, i-rice ngize ngilithole ngoKhisimusi yabo. So le bite yakhe ngiyayi-enjoy-a, ngiyayijabulela. Kwesinye isikhathi sike sibe isikhathi eside sikhulumele, uthole isikhathi uzofika ezo-patrol ukuthi yonke into all in order yonke into, afike ame lapha ngasemnyango wethu sikhulume. Shuthi yabo sihlezi sikhuluma siyazwana yabo leyo nto leyo. Khona iphoyisa yabo leyo nto leyo, leli phoyisa leli liyamfuna lo muntu kade limzama lishayeka phansi yabo. Le phoyisa shuthi iyayicasula. So njengoba thina sasesilapha sesihlala e-isolation yabo, ngaleso sikhathi sasesishaya u-matric yabo. So u-matric ngigcina senazana namaphoyisa ngoba kade nafika iwona anihambisa esikoleni yabo. Kuyenzeka ukuthi kuyofolwa sifike late yabo leyo nto, akuyona into eba i-issue kangaka njengakwamanye amaseli because bayazi ukuthi asinawo umsindo kakhulu. Ngenye i-date leli phoyisa lifuna lo sisi, ngithi ngifika nje la, ngifike ngi-late yabo kanti sey'fikile ezinye iy'boshwa. Ngithi ngifika lapha athi, hhe wena siboshwa, isikhathi sini leso ofika ngaso wena, uy'tshela ukuthi ungcono nezinye iy'boshwa, iy'boshwa y'fika ngalesi sikhathi akufanele ngabe kade ufikile besishaya isitsha sami esiwisa phansi. Hhayi, asiwise phansi ngiphinde ngisicoshe yabo leyo nto leyo. Yazi nanijwayelana amasimba niyaphinda sishaya siwise phansi. Bese ngiyanqaba, bathi ngiyanqaba ngiphinde sicoshe aphinde asishaye phansi yabo, ngiphinde nginqabe. Vele angishaye ngedonki impilo, pa pa pa. Athi usujwayela kabi unesiboshwa, usujwayela kabi unesiboshwa yabo leyo nto leyo. Bambambe-ke uyayibona, bambambe laba abanye ojele bamkhuze uyayibona leyo nto. Naye leliya jele likwazi wahamba naye wagcina esenciphisa ukukhuluma nami ngoba esebona ukuthi uyabo leyo nto leyo izogcina nami senginenkinga ngenxa yakhe, uyayibona leyo nto leyo. So khona ukuba nefoni ejele kuhle futhi kubi, uyayibona leyo nto leyo. Cause ukulokhunja ukusetshenziswa kwefoni ejele cause kungenzeka la uthole ukuthi kuzofika amaphoyisa ejele afike ezosesha. Mekafika aseshe afike ayibamba le foni ayithola kuwena, into ezokwenzakala wena uzongcolelwa ifayili lakho. Bese ungcolelwe ifayili lakho ube nenkinga bese uqala usuya laphayana kwi-parole board. Uthole ukuthi i-parole board sekufanele ikukhiphe ngesikhathi sakho usuwushayile uhhafu wakho. Ithi i-parole board, no, wena unecala osalenzile ngaphakathi ejele, so awuka-rehabilitate-eki suthi kusamele uqhubeke kulokhunja uhlale la ejele, uyayibona leyo nto leyo. At the same time futhi nawo lokhunja amafoni, utholukuthi usebenzisa ifoni yomuntu yabo. Njengoba usebenzisa ifoni yomuntu, lo muntu utholukuthi uzothatha iy'namba zabantu bakini noma abantu bakini noma umuntu wakho yabo, noma abantu ophilisana nabo ngaphandle abakuthandayo. Uzosebenzisa leyo namba abafonele abaqambele amanga ethi usenkingeni wena, azame ukuthi athole imali kuwena, uyayibona leyo nto leyo. Khona la ngaphakathi kwejele mfethu baningi otsotsi cause laphayana akungeni iy'ngilosi vele, kungena abantu ekade benza ama-crime ahlukene. So la bantu abenza ama-crime ahlukene bawotsotsi. Banabakhohlisi laphayana, uyayibona leyo nto leyo. Abakhohlisi laphayana yilabo othola ukuthi wena utholukuthi uyafika ejele, ngalesi sikhathi ufika ejele uthole ukuthi lo muntu kade ahlala ejele, kade babengena bephuma abantu yabo. Mhlampe utholukuthi uhlala eMnanda wena uhlala eMlazi. Njengoba abantu kade beloku bengena bephuma la ejele, useyayazi nendawo yangakini ngokuxoxelwa abantu yabo, ukuthi hhayi ngasekhaya khona indawo engathi kanje, khona umuntu okanje yabo. Wena usuyafika ejele hlampe bayakubuza ukuthi uhlala kephi, uyasho ukuthi uhlala KwaQ eMlazi. Ethi hheyi lo muntu ulokishi uyabo noma athi umkhaya, uyayibona leyo nto leyo. Bese eyakugoqa akubuze ukuthi uyabo uma uqhamuka ngasendaweni ethile udlula la, wena ungakephi-ke lapho? Lapho ukhuluma ngendawo angayazi, uyihlalela le eNandi, uhlala eMlazi. Uzama ukudidisa wena, uyayibona leyo nto leyo. Nawe uzogcina ubone engazukuthi hhayi lo muntu uyakwazi ngempela ngakini umkhaya wakho, uyabona leyo nto leyo. Kanti hhayi uyakukhohlisa lo muntu lo, ufuna ukukusebenzisa, uyabona. Isale ufuna ukukusebenzisa ukuthi athole imali ngaphandle, noma ufuna ukukusebenzisa ukuthi alale nawe la ngaphakathi ejele, uyayibona leyo nto leyo. Yabona ejele ikishube ngalesi khathi lesi uthole ukuthi iy'boshwa
ezigxalweni ey'zodwa yabo. Tholukuthi mhlampe ekuxabene ama-26 nama-28 khona into ebangiwe. Lapho kuyophakama ejele one way. Ama-26 uma kuvuka ekuseni ayaphakama, uma kuvalwa ijele ntambama uma lokhu nje. Ama-28 ayaphakama, njengoba kuthiwa kunempumalanga nje ilapha sekuseni ama-26 asuke ephakama, ntshonalanga kuphakama ama-28 yabo. Kuyophakama kuchitheke igazi, kugwazwe iy'ngane zabantu. Uthole ukuthi ngaleso sikhathi leso kuvalwe ne-visitor anisaphumi nivaleleke la ngaphakathi. Njengoba nivaleleke ngaphakathi nje kule ndlu le akwenzeki lutho, uyayibona leyo nto leyo, iy'nhliziyo zibheke emuva. Futhi lezi iy'gebengu lezi uma y'dicayida ukuthi akudliwa la akudliwa, yabo kuyiwa kwi-hunger strike, akekho nomuntu ozodla la endlini. Ngisho kungathiwa ulambe kanjani uzosala ney'kelemu zikhalela, uyayibona leyo nto leyo. Yabona amaqabane abantu liyazamazama-ke ijele, cause nabo ojele baze bacele zona lezi iy'gebengu ey'la ngaphakathi uthole ukuthi kuzobizwa amabhunu. Kuthiwa amabhunu aweza azolungisa le nkinga esikhona la, kuyaphakanywa one way, uyabo. Abantu abaningi bay'tshela ukuthi mhlampe uma uphakama kumele kuze kube khona umbese. Izinto zokuphakama bayay'khandela lapha ngaphakathi, uyabo. Basangathatha nanengidi bayifake kwindwangu, yabo. Ingidi bayisebenzisa cause kunamashalofu lapha ekuthiwa amakasi amangaka, yabo. La umuntu akwazi ukushafa khona iy'nto zakhe, kuyakhiwa lapho. So umuntu ophakamayo usangathatha leyo ngidi leyo, ayithathe ayivalele hlampe ayifake kwindwangu noma ayifake kwibhande or something. Ethi uma evuka ekuseni afike shaye ikhanda lomuntu ngayo lopho. Imagine ushawa ngengidi ekhanda, uyayibona leyo nto leyo. Tholukuthi abanye futhi usebenzisa lezi iy'nkomishi zakhona lezi engathi ziyinsimbi engathi esakhopha, nayo futhi ifakwe ngento ene-handle, umuntu ayibambele la eduze, kolimazwe iy'ngane zabantu amakhanda laphayana. Abanye bathathe khona lezi iy'nsimbi zombhede noma lezi iy'nsimbi lezi ey'vale la bay'khande bazenze into ey'cijile, iy'xubho lezo, kwenzela ukuthi kukwazi ukuthi kuphakame, uyayibona leyo nto leyo. And iy'gebengu bese zithi into ziyayenza cause mina ngikutshele, ungayitshela abantu abaningi bay'tshela ukuthi amaphoyisa ejele laphana akuphethe wona. Ya aphethe phela ngoba iwona agadile, uyabona leyo nto leyo. Kodwa iy'boshwa ey'ningi bese y'funa ukwenza into efuna ukuyenza azizwa ngala maphoyisa ejele, uyayibona leyo nto leyo. Cause into yokuqala nje iqala la, indlela ekufolwa ngayo ejele. Lo muntu ogadile owomthetho uyazi ukuthi njengoba kufoliwe la ama-26 la ngaphambili, ama-26 angemuva, iy'mpatha, ama-28. So njengoba kula ngaphakathi uyamazi wonke umuntu olokhunjayo, oshaya inombolo la, yabo. Even futhi ngisho umuntu bephakama, amaphoyisa akancane ukuthi kugwaze umuntu isiboshwa size siqede, lahla lento oyiphethe bengasondelanga kuyena. Cause wena waze uy'tshela ukuthi bafike basishaye same time isiboshwa hlampe basiphakama ukuthi wena wenzani, kuthiwa qhu. Abantu akuhambi kanjalo, nabo baqale bamemeze ukuthi lahla lento oyiphethe, uyayibona leyo nto leyo. Bese isiboshwa sesigwazile sagwaza salahla lento esiyiphethe-ke emva kwalokho bese eyafika-ke amaphoyisa kuyima ezomdililela uyayibona leyo nto leyo bese eyalimala. Kanti futhi nabanye abantu abaphakama isihluku, abantu ekuthiwa ama-28 baphakama kabuhlungu. La bantu labana bancane ukuphakama nga-2, omunye afike akubambe akuvule isifuba, omunye akugwaze la, uyabona leyo nto leyo. Uyabona ukuthi ukugwazela ukukubulala, uyabo. And i-most yabantu abenza leyo nto leyo yila bantu laba abay'shayela u-life. Cause abantu abay'shayela u-life abasabheke namba, ngisho ebangwa necala, ngisho kungenzakalani, uyazi vele yena ukuthi uwakhile la ejele, kufana nokuthi iwakhe la, uyabona leyo nto leyo. Ibona-ke abantu abajwayele ukuba iy'shayamthetho ey'phezulu futhi abenze izinto engaqondakali, uyabo. Cause even nalaba bafethu laba abanye abacoshiswa insipho, i-most yalaba bafethu abacoshisa insipho bacoshiswa yilaba bafethu abashaya iy'gwebo ey'nkulu, yabo. Ngoba la bafethu abashaya iy'gwebo ey'nkulu suke sebazi ukuthi mancane amathuba okuthi baphume baphinde bathole iphunane, uyabona leyo nto leyo. So iyona ndlela sebey'sathifaya ngayo le ukuthi basebenzise amanye amajidi, yabo. Into ebuhlungu ngale nto le, yabona once la bafethu bakusebenzisa walala nawe kanjani, hhayi ukuthi into azoyifihla, yabo. Bona abanandaba laba bantu labayana, uyabona leyo nto leyo. Ba-proud kunalokho uzohamba exoxela abantu ukuthi uyakubona loya usinxa somlungu la sengimqedile sengimshayile, uyayibona leyo nto leyo. Indaba yakhe isizokwaziwa ejele. Uthole ukuthi nazi enye iy'boshwa ezenza le nto le eyenziwa yilaba, uthole ukuthi nawe seziyakunyonyobela, uyabona ngoba seziyizwile indaba yakho, uyayibona leyo nto leyo. Yingakho nje kubalulekile ungathandi izinto, yabo. Into uma ungenayo awunayo, ungafuni izinto ungafuni impilo emnandi e-soft lapha, uphakele ukudla ngenxa yokuthi okuga bayakulambisa.
ngoba leyo nto leyo, lento yokulambisa oguga sometimes uthola ukuthi uplanele ukuthi ikutshele ukuthi cishe lesiboshwa lesi ukuthi ngiyamfuna lafana ngifuna ukumenza njalo. Vele oguga bayabakhokhela la bantu babanikeze ogwayi, babanikeze iy'nsangu, babanikeze ama-drugs, zonke lezi zinto abay'funayo yabo. Atshele ukuthi ngiyamfuna lafana mshaye ngesikepele yabo. Ufike lapha bakushaye ngesikepele ukudla okuncane, uyalamba lapha uma ufika endlini iy'qilima igxoba itoyitoyi aku-ofarishe ukudla lo. Angithi uthole ukuthi le nto kade ngisho uthole ukuthi ukugoqile yabo, wathi wena hhayi umkhaya wangakithi nawe uyamthemba ukuthi hheyi owangakini umkhaya wami lo, ofarishe ukudla la, udle la usuthe yabo leyo nto leyo. Akunikeze iy'nsipho, akunikeze ugwayi yabo leyo nto, akunikeze zonke lezi zinto. Ekugcineni-ke ukudla kwesiboshwa nezinto zesiboshwa kuyakhuluma yabo. Lo muntu uzoyifuna lezi zinto zakhe lezi ekade ekunikeza zona ekufida zona, uyayibona leyo nto leyo. So uyabona leyo nto leyo, even futhi ngale nto le uthole ukuthi wena une-visit elikuvakashelayo njalo ugcine usukhandeka ubububi cause ufika nalezi zinto lezi oy'thola lapha evizitheni wena uzoy'nikeza umuntu ay'hlali nanakuwena, ugcina ngesikhathi uy'thatha zifika nomuntu wakini uyoy'dlulisela komuntu othize, uyakuphathela lezi zinto lezi. Ubhema uma kuthanda yena uma ngabe ethi hhayi namhlanje nayi i-10 ye-Boxer ngisho kungathiwa ulethe ama-Boxer awu-2 nama-20 amangaki uyabo. Cause wona lo gwayi nalama-Boxer laba abanye abadla ama-drugs bayay'thatha lezi zinto lezi bathenge ngazo ama-drugs, bathenge ngama-cosmetics, bathenge nangabo labo gwayi bakho yabo leyo nto leyo. So ngesikhathi bekubona ukuthi uyi-visit bayakuxhaphaza, i-visitor lakho liloku liza wenani usuke uthi uthenga i-safety yakho yabo. Kanti lapha into esuke ifunakala laphana sekufunakala ukuthi uy'mele uyabo. Cause nami at some point ngake ngazama ukuthenga i-safety yami kodwa ngahamba ngabona sekufanele ukuthi ngikhiphe imali ukuthi hhayi bo ngeke phela. Nami ngiwumfana abanye abafana laba, nami kumele ngiphume ngiyodlala nezinye iy'ngane. Ngeke ngiloku ngivikeleke ngaphandle kwe-protection la ukuthi kanjani khona umuntu ongigadayo nani nani. Kumele ngiphume nami ngibone ukuthi kwenzeka kanjani. Uma kukhona abakwazile ukufika laphana nami ngizofika, uyayibona leyo nto leyo. So nje mfethu uma kuleya ndawo lena kubalulekile ukuthi uyibheke ngoba uzoyuzeka yabo. Leya ndawo leyana angeke uthembe muntu yabo. Uphilisa kwesosha lapho kuwo-zone. Kumele ulale ihle elilodwa livuliwe uyabo leyo nto leyo. Akekho umngani wakho lapha ngoba even nano-accused wakho lapha ngisho kungathiwa wafika naye lapha ejele bese kufika laphana ijele lizomshintsha because isihogo leya ndawo leyana. Bese imshintshile leya ndawo uzokushintshela nawe uyayibona leyo nto leyo. Yingakho kumele wazi ukuthi laphayana uyibheke wena, awubheke ubheke ithikithi lakho, awubheke lutho ehlangene nomunye umuntu uyayibona leyo nto leyo. Umuntu uma eku-ofarisha izinto ayikho, there is nothing for mahhala lapha uyayibona. There's nothing for mahhala, akekho umngani wakho. Wonke umuntu ubheka ithambo lakhe laphana ukuthi akwazi ukuphila, akwazi uku-survive uyayibona leyo nto leyo. Akekho umuntu ozo-hold-a isandla sakho uyayibona leyo nto leyo. Aba-weak baba nenkinga uyayibona leyo nto leyo. Ibona labo obothola ukuthi bayithola sebegwazeka laphayana uyabo leyo nto leyo. Umuntu uthole ukuthi useyaqiniswa lapho uyaxhaphazwa, ulala kubuhlungu amadolo namahlombe lo muntu lo uyakorobhiswa la ulaliswa phansi uyayibona leyo nto leyo. Cause kubuye kungconywana-ke uma une-visitor yabo. Cause uma une-visitor bayakwazi ukuthi ukubhekelela because khona izinto ofika nazo yabo. Kuba worse kakhulu uma ungenalo i-visitor uyabo. Okunye engifuna ukusho mina nje ukuthi izwa mina uma ngithi leya ndawo isihogo, akuyona indawo yokuhlala umuntu leyana. Angeke uphile impilo uy'tshele ukuthi wena uzogadwa njengesilwane esise-zoo, ubhushwa ngedonkeyipiri wena uyabo. Uyatshelwa ukuthi wenzeni, udla nini, ngasikhathi sini uyayibona leyo nto leyo. Awukho umthetho wakho osebenzayo, wena uzwa ngomuntu ukuthi kumele wenzeni uyayibona leyo nto leyo. And la kusangasuka noma yini noma inini, kusangafika amaphoyisa afike ezosesha lapha ningenwe ngenduku uyabo leyo nto leyo. Kusangakwenzeka noma yini iy'boshwa vane y'gwazane noma ugwazeke nawe. Lapha ngisho kungathiwa uyakubalekela ukukhuluma, somehow ukukhuluma lapha kunendlela yokuthi kukulandele nje yabo. Uthole ukuthi awukufuni wena ukukhuluma uyabo leyo nto leyo. So nje mina mfethu ngikukhuluma lokhu ngoba mfethu ngifuna ukubhekisa i-youth ukuthi i-youth ayibheke, akuyona indawo yokuhlala umuntu leyana. It may look glamorous kula mavidiyo amancane eniwabonayo. Lawo mavidiyo kusuke kwama-moments uyayibona leyo nto leyo. Akuyona impilo ephelele le ephilwa laphayana uyabo. Wena wazoy'tshela ukuthi hheyi mina ngizoshaya inombolo noma ngizosuka nale nombolo yami yala ngaphandle ngifike nayo lapha ngaphakathi ngiyisebenzise, ifike ingasebenzi.
Tholukuthi lo muntu wakunikeza inombolo ebhedayo, uyabo leyo nto leyo, uzenza isigebengu usuwedwa lapho, yabo? Uyaxhashaza abanye abafana awunalo ne-visit ngoba uyayazi i-background yakini ukuthi iyabheda, ushiye kini kushubile, uyabo? Akekho umuntu ozokubheka. Even nje kuthiwa uyakubheka ugwetshwa iminyaka eminingi, akekho umuntu ongamele ukuthi weekend to weekend noma every month uze uphume ejele bezokubheka. Esigcineni bazokhohlwa wena, nentombi yakho izo-move on, impilo iyaqhubeka, wena u-stuck. Labo uma uphuma wena kusamele uyoqala ka-A, uyayibona leyo nto leyo? Akuyona impilo leyo, yabo le nto. Uthole ukuthi usuyayithola usune-criminal record, uyayibona leyo nto leyo? Criminal record iyinkinga-ke criminal record, cause manje uzothola ukuthi uzofika uboshwe, yabo? Awukayitholi i-criminal record, mhlawumbe uthathe unyaka wonke uthethe icala, awenzi lutho lapho. Iminyaka iyahamba unyaka wonke noma iminyaka emibili, yabo? Usually icala lijwayele ukushesha, lijwayele ukuthatha unyaka noma iminyaka eminingi, yabo leyo nto leyo? Okay, uyalithetha lecala, uma ulithetha lecala emva kwalokho liyakugweba, uma likugweba likugweba le minyaka elikugwebile, bese likugwebile lapho uthole ukuthi inkosi yenkantolo izokuphuca ilungelo lokuthi ube ne-P_D_P, yabo? Likuphuce ilungelo lokuthi uphathe isibhamu, shuthi wena ngeke usakwazi ukuthi ube no-SIRI, yabo? Ngeke usakwazi futhi ukuthi usebenzele iy'nkampani ey'nkulu, uyabo? Ngoba iy'nkampani ey'nkulu ey'ningi ayifuni ukubaqasha abantu abanama-criminal record, yabo? Nama-forms methi ayaphuma uyathi uyagcwalisa lapha kuhlezi kunombuzo ukuthi unayo yini i-criminal record, uvale ujame ume nse, ayikho into ozoyenza emva kwalokho, yabo? Okay, ushayele, okay, uspende lo nyaka lo uthethe icala, uyahamba unyaka, phinde ufike ejele ushaye le minyaka oyigwetshiwe, bese ushaye le minyaka oyigwetshiwe, uma uphuma futhi usaphinda ngaphandle usawulinda lo 10 years lo okuthi kumele ulinde i-criminal record yakho iphele. Uyabala lapho ukuthi uneminyaka emingaki sonke leso sikhathi leso. Okay, iphele i-criminal record yakho uthi uyahamba uyoyilungisa emaphoyiseni. Usually lapha emaphoyiseni mawuthi uyayilungisa le nto le, ivasane ingalungiseki, yabo? Uthole ukuthi uzogcwalisa izinto zakho zingabuyi ilokhu i-delay, yabo? Kuze kucace ukuthi kumele uye ePitoli. Uma uya ePitoli kugitshelwa ngemali, kumele ube nemali yokudla, ube nemali yokukhokha, maybe nemali yokulala hlampe, uyayibona leyo nto leyo? Ukuze uzokwazi ukuthi ukhave kahle izinto zakho uyosula, yabo? Uzoyithathaphi leyo mali njengoba kade ungasebenzi uwumahlalela uvinjwe yiyona le criminal record, yabo? Okay, asithi kuyahamba-ke, uyahamba uyoyisula leyo criminal record, uyisula uyithole leyo mali uphinde ubuye, yabo? Usuyabuya manje usuyofesa uzama ukufesa. Imisebenzi ifuna abantu abane-experience. Uzoyithathaphi leyo experience leyo kade uhleli wena ubanjwe i-criminal record ungasebenzi, uwumahlalela uhleli ekhaya, uyayibona leyo nto leyo? Nakhona uthi uyayibuka nale experience futhi nakhona uthi uyabheka i-age efunayo, wena usumdala kuleyo age cause waqala walinda loya nyaka, waqula icala, wagwetshwa, waphinde walinda lo 10 years lo, usumdala. Njengoba usumdala awusaqasheki sekufunakala i-youth ene-experience, wena awunazo zonke lezi zinto. Kahle kahle wena usazoqala impilo ka-A, ofitshe ukwenza izinto zibe difficult. That's why ubona abanye abafethu utholukuthi bayaphuma ejele bayazama akuzameki nomphakathi awubamukeli. Uthole ukuthi umuntu usebuyela kwi-crime. Angisho ukuthi i-reason yokubuyela kwi-crime leyo, kodwa into engiyishoyo ukuthi ezinye iy'zathu lezi ey'dala ukuthi abantu baphume bengene ejele balokhu bebuyela kwi-crime because umuntu usuke engasanayo into azoyenza, uyazama ukusebenza, bethola imisebenzi uthola le misebenzi ebhedayo ekukhokhela imali engekho. Uzoyenzani leyo mali? Uthole ukuthi la waphuma uzela iy'ngane noma uphume wazala ingane, nawo umndeni wakho la ukubhekile, nawo umndeni usumdala manje, akekho umuntu ozolokhu enakane nawe ukuthi kumele akuthengele ingubo, kumele akuthengele i-perfume, kumele udle kanjani. Into abayibhekile nawe ukuthi kumele u-contribute ngoba bengakuthumile uyokwenza lelo cala lelo okumele ulenze, uyayibona leyo nto leyo? Of which ezinye izinto ey'dala ama-frustrations labo, uthole ukuthi omunye umuntu ugcina futhi esebuyela ejele noma omunye abuyele ema-drugs-ini ngoba akanayo into azoyenza, nohulumeni naye usicwinyile futhi ngale nto le uma ngabe une-criminal record, uyayibona leyo nto leyo? Uthole ukuthi umuntu usebuyele ema-drugs-ini uyantshontsha, nakuba basamfuna aphindele ejele agcine eseshawa o-life kuze kube ngazuthi i-cycle iya-repeat-a kuloku ekuthiwa vele uma sekuwangena ejele uyaphindela ejele. It's because asinazo izinto ezosisiza. Even nawo lo correctional service unendaba nokuthi wenze i-community service kuphela, yabo? Izinto ey'ningi abanazo abazenzayo ukuthi benze sure ukuthi uyakwazi ukubuyela emphakathini njengabanye abantu ukwazi ukuqhubeka uphile impilo yakho, uyayibona leyo nto leyo? Abanye lezi be-choose-a ukuthi yazi indaba
kumele ngikhiphe imali ethize ngisane ngiyokhokha ngikhokhele ukuthi le criminal record isuke, yabo? Lapho suke sekuhamba ngey'ndlela ey'corrupt-ke. Nazo lezi ngoma ey'corrupt zibiza ama-thousand, ozowathathaphi? Mhlampe kumele ubuyele erawundini uyoshaya imoto noma uyokwenza ubukhoshosho noma i-fraud ethize noma yini ukuze ukwazi ukuthola le mali ulungise impilo yakho, yabo? So nje ukuba isiboshwa mfethu ku-very difficult, yabo? Cause even noma usuphuma la ngaphandle, njengoba uphuma la ngaphandle constantly uthola ukuthi ugcina usuxabana nabantu la bafana abancane abangama-gangster wannabe because banale mentality yokuthi wena uphuma ejele, yabo? Khona into oyaziyo hlampe kade uhleli ney'gebengu ngazi ukuthi uyisigebengu kanjani esazi inombolo. La bafana abancane bafuna ukuphakama ngawe, bafuna ukukugcwalisela, yabo? Tholukuthi ugcina usuxabana nabo, usulwa nabo, yabo leyo nto leyo? Cause yini? Bafuna ukugcwalisela ukuthi ayikho indaba yaleli bhantinti kanje. Izinto obuye ubhekane nazo la emphakathini. Uthole ukuthi nasemphakathini abakuthembi kahle ngoba uyibhantinti ukuthi sekuwaboshwa. Abantu abafundisekile ngendaba yey'boshwa, yabo? Bazi ukuthi wonke umuntu oyisiboshwa nje uyi-criminal. Mase kwaboshwa nje, hheyi wena nje akuyena umuntu okusondela eduze kwakho. So kunzima nanomphakathi ukuthi uku-trust-e, yabo? Because wena unale stigma lesi sokuthi uyibhantinti, uyayibona leyo nto leyo? So nje mfethu uma kuwukuthi awakangeni kulezi zinto lezi, must be careful. Lalela uqondise iy'ndlela zakho, uphile impilo ngendlela e-straight, uzoba moja.